Bacela esigidini abafundi okulindeleke ukuthi baxhaswe isikhwama sabafundi NSFAS kulonyaka. Lokhu kudalulwe uNgqongqoshe wemfundo ephakeme nokuqeqesha uBhuti Manamela emcimbini wokubungaza abafundi abaphumelele ngamalengisi umatikuletsheni esontweni iGrace Bible Church ePimville eSoweto. uNgqongqoshe wemfundo ephakeme utshele abazali bezingane eziphumelele umatikuletsheni wangonyaka odlule ukuthi amanyuvesi akuzona zodwa izikhungo izingane zabo ezingafunda kuzo. Ucele ukuthi uma bengazitholi izikhala emanyuvesi baye nakwezinye izikhungo. Importantly, we must ensure that we present to the kids the diversity that our post-school education and training system present. It's not just universities, we have TVET colleges, we have community colleges, but we're also dragging industry into the table. uManamela udalule ukuthi kulonyaka kuzoqopheka umlando njengoba isikhwama esixhasa abafundi iNSFAS sizoxhasa abafundi abayisigidi. So last year we funded about 800,000 students. This year for the first time we're going to be funding about 1 million students. Inxusa leNingizimu Afrika ePoland linxuse abafundi ukuba bakhethe imikhakha yemfundo enamakhono angandile eNingizimu Afrika. We need our students to be qualified and be equipped with skills that South Africa doesn't have. Skills like shipbuilding. The marine economy is huge and we have not tapped into it. Congratulations, Kevin Sitole. Kwezinye izikhungo zemfundo ephakeme seliqalile uhlelo lokubhaliswa kwabafundi.